Kodwa praise God ayingeni manje ngicela yokucheka kusasa ngofika report abocheka sasa abocheka sasa abocheka sasa abocheka sasa abocheka sasa abocheka sasa abocheka kana isekho iBhayibheli lithi uma umuntu ekuKristu isidalwa esisha okwaqala sekudlulile beka kusho ukuthini ingculaza ngofika kuKristu iyayihambela ikhensa iyayihambela i-asthma iyayihambela istroke siyayihambela ishosha siyayisukumela ngokufika kwakhe akahlali nokufa imizimba yethu iyithempeli likaNkulunkulu. Ingahlala kanjani ingculaza? Ingahlala ingculaza. Abova bashekana bawutshela enkandla. Ishosha mawubonela ngethiwa ishosha sukuma bonke singakhona. Kulonyaka sizala eThekwini. Izosukuma ezala ishosha bayehla sina kumaheli ngawo. Siyasukuma okungenziwa ukuthi ngehlekela manje unengane edabana manje iyaphalasa xa sophila bangabangenayo imisi awakhe by faith awakhe unashina sheshisa uyofake nakufete usuleni nathi balela awubabe nathi because yakuthatha okay kunophile engibaphele okay beyimoto ezintsha ntsha kata manje mondia kata manje nakuthiwa konto Mercedes okay baba kuna baba bafunde kakhulu soyithatha njena mayithathe ngizoyithatha mina noma ngabe ngiyayithatha ngizoba nento ezofana nayo lapho Nkosi yakho ukuthi kunamakhapula amageniphela endlini ashada wabathola abantwana kuza intombazane uzumfana phinda bamba nahle ngane yakho yebo sorry awuphikele phakathi lapha phakathi lapha hello baba ushaka usisa ngayithola ngezazina ezazina bakhona ukusebenza akhona mandiyala nje awakho abakona belo lelivangeli liyakushinyelwa ezizweni zonke kungani bengekho i-nation mina ngithatha
Bamba. Ngicela bawethanda bayifuni. Bawethanda mama, bethanda ukwenza abantu abanzima kakhulu. Ngicela bawethanda mama nobaba, wethanda abababa. Amukela baba, amukela baba bani kahle baba. Bafanele seyikulo. Baba uyintulo yabantu. Riyada washahana ngobele kwesitana. Shehada. Baba. I want to make a millionaire. I'm a millionaire. But now I am a billionaire. Okay. Now, take a step. Walk as a millionaire. Yeah. Hallelujah. The funeral millionaire na shayla ngane. I'm left up by faith. Wona shoya. Follow. Unjesu wa export okay. When abantu baba ya export sola namhlanje. Lalela uma uvukela phansi uzobukela phansi. Akhola sokuphuma khona be-export ingane encane. Bakwenze bedenkulu. Neighbor mangene imoto ethele mina konke abenya uNkulunkulu wabani. Bekungane encane, ingane. Ibafuna babe ingane. Uma ongena ngoba akesothola isithi Jesu kuyo. And it also was like intention of fullness. Uyobe ngeziyo ezeJesu. Banga abawini ukuthi one day uNkulunkulu akunika imoto ngebanga lakho. Lothi imoto yenyanga. Imoto. Kodwa ngiyeke ngishiye. Awenze lento. Abawini ne. Abawini. Usukhona. Mina ngizomanisi. Lalela. Imali esoyilethala. Siyayitshala. Lalela qinisekisa ukuthi utshala kahle. Ubusuvune kahle. Lapha endlini. Mina bengumfana ebandleni bengahlalisha. Ngingashumayeli. Ngavanga mthandazo. Kodwa kulo nyaka lo ngidlala kwi-DS nami ngiyadlala ngisuke esithulweni ebhentshini kwi-DS. uNkulunkulu wamhlonipha again ngizoshumayela la abantu abangaka. Ngeka olondo amatende amaningi awotanga phezulu. Ngonyaka ozayo ngizositadium la eThekwini. Siyanikela senza owena mali abuyele empeleni umungena mali mfana lo ngifuna abantu abazala ama-100 flani lalela yonke into le iyimali. La eduze kwamashi ePentecost ngakini bengifikile ngafika khona umuntu ngafika abanikeza kanje. Uma benikela umama wakhipha ingisho lePentecost kwamashi. Banikela abatshenti within 3 days imali zawo zongena amabhenki imali zongena imali kumabhenki lawo. Hayi madam uzobe uzolela ngisekhaya uthola ukuthi imali sengene 21,000. Angizizosela ngikhulekela bese endlini osusengale nosuku nomama ngiyabatshela kuswela lingake isecond kunemali ezayo manje ngiyayiphusha mabeqeda ngangithi amen ngithi babusisa bathi hey yangena mani imali ngavela waringa ifoni bathi baqaza bonke akunganiseke kubantu uyosiye inyanga ngisikhona
But you know, there's a bit of money in the world. It is a job. Oh, God. Mama, don't go shoot up. Then she was my auto says, you never auto the farm, that's a person. Anybody person. Say, Jack, I'm not even a you very for. Says, see, I let out 2001. Pullman, not my millionaire. My millionaire! I'm a millionaire! C'est poste. C'est poste. I'm 100, c'est en poste. C'est en poste, I'm 100.
uyasephandlele mama hamba la ugijime kakhulu shesha kakhulu shesha move quickly shesha gijima melule Thixo melule Somandla melule uNkulunkulu wami melule bona ema gijima njengentombi gijima yentombi shaka lelo bosi yanga lelo shaka lelo bosi okay mana kanjalo baba oh yes baba lesandla simasiphakamisa my God siphakamisa onke Somandla selule Somandla selule akwenzela udumo lwakho ayuhandwandwe baba makwenzele wena power anointing I call the fire from heaven come upon your head rakama sombodolobosaka yenharabahasha enherabesiya tsaramsanje asoprisesidu Jesus. Okay. Jesus. Hamba umuntu. Shanta kodolobos. Kuna lento umuntu akhuluma ngayo. Uma ngikwi-fasting uthi uNkulunkulu don't count the 1,000 upon my people. Count the sick soul. Usathi kimi ngilapha kabili mina. Ngilapha kathathu. Ngilapha isifo esihluphe egazini ngisiphethe. Bese ngilapha i-bank financial. Kuthi abagulelwa yi-bank iyagula. Uthi ngiyobabeka izandla abagulwa ey'feni bagcotshwe ngamafutha babize namalungu ebandla bathandaze. Kunabantu abagula financial thwala uthi baba wenze njani labo uthi bawolethe kokugcina kwabo kanjani Somandla ngoba labantu namhlanje sebedlala befundisi bedlala ngabo imali uthi uSomandla cha kune-great revival ezayo eSouth Africa abantu abazonikela akuphela 7 days bengathenganga iy'moto ezintsha kanjani Somandla ngoba mina ngimncane kodwa ngidlala ngabo enkandla bathi ngithwele bathi nginesalamusi bathi umuntu onjani ongathi ufuna imali akunike ingene ebhenki ngokushesha lento abazoyenza kuwe ngomsombuluko belethe iy'moto ezintsha ngesandleni ngisho ngesandleni kuze iy'moto ezintsha la khuluma nami imoto yakhe iyeza wena mukela wena kushaya mukela bamba ngifuna abantu abazonikisa okuyinhlalo ngifuna iy'nhlalo nazi iy'nhlalo ngifuna abantu abazamadimoni ngikhumbula mama ngithatha ifenisha yami kwakushumeka ngentendeni yami usithi umoya ongcwele kimi thatha ifenisha yamfundisa awungayithatha yomshado enhle anikela ngayo ngathi-ke kulosikolo nawami engishade naye mazali please asingithathele noma kuthiwa wayenqaba ngizoyithatha akusiyone yakho kunomuntu ola endlini umongcwele uthi uyakanikela ngo-5,000 rand uyesaba kulungile-ke yesaba uyayisola uyongifuna uJesu letha ngapha ngifuna iy'khwama zisengala zonke la